Ziyaqonga izinkinga kuZahara ohlaselwe ezinselelo zempilo. Nginibingelele ngiphinde ngamukele kulo channel ehamba phambili lami igama ngumfeza kuNtuthuko kakhumalo bathi la sibona amagomede. Uma ukuthi usemusha la ekhaya ngizocela nje show ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Ngemuva kwesonto ebele izindondo zakhe kuthiwa ibhange lisabisa ngokufaka endaleni umuzi wakhe ngoba ehluleka ukukhokhela. Kuthiwa ibhange iNedbank lihlela ukufaka endaleni umuzi womculi kuZahara laphana. Lo muzi use-Roodeport laphana kanjalo ngawo unyaka ka-2022 ngoMeyi mhla zu-7 laphana. Lokhu kwembike evelayo ngoba sekuphela izinyanga eziyisithupha ehluleka ukukhokha imali engango-17,665. Le mali kumele ayikhokhe nyanga zonke ukuze aqede isikweletu sale ndle ebiza u-1.9 million. Ngokusho kwakhe uZahara uthi ubhekene nobunzima bokukhokha ngenxa yohlelo lomvalela ndlini olwafika nohulumeni ngenxa yokuhlasela kwe-corona, kodwa uyazama ukulungisa lesi simo. NgoDisemba wakhokha laphana imali engango-100,000, wabuye wakhokha imali engango-80,000 ngoFebruwari. Ngoba ezama ukukhokhela nalezi izinyanga azohluleka ngazo ukukhokha, uthi ngakuwubume ezodlela umuzi ngenxa yezinyanga ezimbili ezedlula angakwazanga ukuzikhokhela. Ezinkundleni zokuxhumana kuke kwaqhubeka nenkulumo ngamavidiyo bekubonakala kuwo lesi silomo somculo sisolwa ngokucwila ezinkanjeni zikaFaro laphana okuphazamiseka ikusasa laso emculweni laphana. uZahara ubelokhu eyiphike njalo eyophuzo oludakayo. Bafethu, lolu daba enginilethelwa namhlanje likhuluma laphana ngayo intokazi uZahara ukuthi ungase ube sendaleni umuzi wakhe ngenxa yokuthi uzobe sehluleka okanye useyahluleka ukukhokhela laphana umuzi obiza u-1.9 million. Ngakuthini mhlawumbe okwakho ukuphawula ngalolu daba? Sihlangane kwi-comment section. Bekulolu daba benginilethelwa namhlanje kwezinkezi. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukulike nokushare. Nibe nosuku olumnandi, ngiyanithanda.